sound of KZN. Oh, indeed, the sound of KZN is 8:12 on a Monday. Every Monday in the third and final hour, we speak with Umkhandlu Omkhulukazi weTheku. Last isuke sichase khona ke intuthuko sibheka ukuthi ingakephi ibhekephi na esole nencazelo nokuchazeleka kabanzi ke mhlawumbe ngengqinamba ezibhekene nazo nanokuthi ke what is being fixed, where is it being fixed njalo njalo. Siyazi ukuthi umeya wethu kanye ke nabo bonke abamesekile bahlezi beholda ama meetings with all stakeholders, making sure ukuthi ke we have a well-oiled machine in the form of our municipality and that functions and takes care of idingo zabahlali bonke. So namhlanje ke true to form sikhuluma ke with the chair of the economic development uKhansela Thembo Ntuli. Mpemba sikubingelela sikwamukela kwiGagasi. Yabo sikubingelela sikubingelela umini bese sikubingelela abalaleli emakhaya. Siyabonga kakhulu. Hey, we are aware that this week we are hosting the Durban Fashion Fair, DFF. Nice. If I'm not the MC, I'm there in the audience. Ahamba kahle kodwa amalungiselelo alomcimbi. Ahamba kahle kakhulu amalungiselelo omcimbi. Ngalendlela ukuthi zonke izinto zimngomumo ukuthi simukele abantu bakwazi babe ingcenye yalomcimbi esizoba nawo. And njenganabantu abazi ukuthi lo mcimbi ngicabanga ukuthi owes14. Yes. Inawo nje sokuqala mhla ka17 lozoba khona kule nyanga e-exhibition center. Amalungiselelo kwaamngomumo ukwenza isiqiniseko sokuthi abantu abazokhangisa ngengcebo nalabo abayidayisayo bakwazi bathola ithuba abendawonye ngalolu suku. Lo mcimbi ubaluleke kakhulu kuthina njengeTheku ngoba unika osomabhizinisi ithuba abasafufusa ukuthi bakwazi ukukhombisa ngamakhono futhi baphinde bakwazi ukwenza isiqiniseko sokuthi imikhiqizo yabo iyakwazi ukubonakala. Njengamanje nje kuhlomula abafundi abawu60 abangama graduate kanye nabanye abahlukahlukene abazoba ingcenye yokuzokhangisa kulo mcimbi esinawo ekwi Durban Fashion Fair. Yes. Futhi ke iphinde yenza isiqiniseko ukuthi yakhe platform osomabhizinisi ukuthi bathole nabantu abazobathengi ukuze kwazi ukungena nemali emabhizinisi nabo. Okunye futhi esiza ngako ukuthi yenza isiqiniseko sokuthi abantu abahlukahlukene bahlangana ndawonye ukuzokwazi ukubona ukwenza promotion yalento sithi promote local kuza amabhizinisi ethu akithi akwazi ukuthola isikhathi sokuthi azokwazi ukudayisa. This first show is at 6 p.m. La kuzowenza isiqiniseko khona ukuthi yonke into imngomumo ukwenza yonke into mayihlangane kahle. Ozwe. And ngalolo suku bekwazi ukuthi kufike nomuntu obaluleke kakhulu ongomunye kwabantu abaziwa wezweni lakithi uSomizi Hlongo oyobeka nathi ngalolo suku. Lolo suku lokugcina into ayesifisa uma sisho kubantu amathikiti akhona bangakwazi bawathole kwa Boxer kwi web ticket kanye nako Pick n Pay khona lu 120 kuya 500 amathikiti okwazi ukuthi mawungene ube ingcenye yomcimbi. No. Noma kanjani sithemba ukuthi kuzobe kugcweleke izinkumbi zabantu, especially abantu laba abaqhamuka from the fashion world bazobe bekhona impela ke. Lo mcimbi akuona umcimbi ongakuphuthela nje noma kanjani. Absolutely. It seems like it's going to be a very busy month for Umkhandlu. Sompisi ngiyabona la ukuthi benihlangene niphethe kwamalungiselelo of the Resurgent Conference that's happening ngomhla ka22 and 23 of September. Maybe tell me more about this. September kulenyanga sibhizi kakhulu ngoba ngo17 till 19 we Durban Fashion Fair. Bese kuthi ngomhla ka23 sibe kuyilokhuza sizobukela ihambele iningi ezobe ziqhamuka emazweni aseAfrika naseMelika. Kulonyaka sinento ebizwa ngokuthi ithi big slice of economic pie, access and connect price.
njengoba ke sazi ukuthi nje okuzobe kuhlangene abantu abahlukahlukene ngoba siqonda ukupromota ama-SMMEs asezweni lakithi bazobe beqhamuke amazwe ase-Afrika beqhamuka nasemelika kakhulukazi imelika ngoba iyona esaqala nayo lento ye-resurgence nenhloso ukuthi sifuna ukuthi yenza indlela yokuthuthukisa osomabhizinisi okubenza babe connected endaweni zonke zase-Afrika bese bewela beya nasezweni nasemazweni aphesheya. I-resurgence ivula amathuba ukuthi osomabhizinisi baseThekwini bakwaZulu Natal bakwazi ukwakha ubudlelwano nosomabhizinisi nenkampani zaphesheya neze-Afrika. Kubalulekile ukuthi abantu bakithi bakwazi ukuqonda ukuthi inhloso yethu ngokwenza konke lokho sizama ukuthi sithuthukise umnotho weTheku ukuze ukwazi ukuba sezingeni eliphezulu. Asingabazi ukuthi nalomhlangano ozoba khona njengamanje uzokwazi ukuthi ube nento ezinhle ezovela ezilekelela usomabhizinisi bakithi ngoba sikhuluma kulo kudlula ukhona okwenzekile okuhle okwazi ukulekelela abantu bakithi abawosomabhizinisi asebenazo izinto zokuxhumana okuhlukahlukana kusukela kule conference edlule ebesinayo. Lesonto ke eledlule inkosi Albert Mthuli ICC yamukela izihambeli ezingango 2000 kuyaphezulu kwi-GovTech 2025 conference nayo ebeyimpumelelo kakhulu le conference ebihlanganise abantu abahlukahlukene bekuleli Theku lethu bezokhuluma ngento zobuchwepheshe kanye nezinto ezihlukene ezithinta into ze-technology. Our message is clear. Durban is open for business and we remain committed to grow our economy. Ukuze kwakheke amathuba emsebenzi kuphele nokuhlupheka kubantu bakithi bayithole bephila kahle nabo. Senza konke okusemandleni ukulanda wonke inhlobo zama-conference zize eThekwini njengena lezayo ke-resurgence ngicabanga ukuthi iqala yona ibikade siningi izinto esifuna bayifunda abantu kuyona kodwa kumanje iya nokuya iba nento eyikhiqiza ezinhle eyijabulisa abantu bakithi. No sibonge kakhulu. Andibake siyisonga ke inkulumo yethu namhlanje Mphemba. Siyazi ukuthi lenyanga kaSeptember iphinde yaziwe ngenyanga ekuthiwa i-Public Service Month. Lapho ugqugquzela ukusebenza ngokuzikhandla kubasebenzi bakahulumeni nabonke ndabasebenzile umphakathi. Ngabisho ukuthini i-Public Service Month kuwena njengomholi kanye nakumkhandlu weTheku? I-Public Service Month sisuke sibhekisisa kahle nje izinto ezisemqoka okufanele kube kusizwa ngazo abantu njengohulumeni. Kuthina ke ngalenyanga ye-Public Service Center sisuke senisiqiniseko sokuthi lapho abantu besizakala khona iqinisekisa ukuthi lesiqubulo esaba naso sithi bathupelo esithi abantu phambili nesithi abantu abanikezwe usizo olulingene noma usizo olukwazi ukuthi libajabulise abantu bakithi. Sisuke ke thina ngaleso sikhathi sihamba kakhulu sisebenzisa osizakala center la sithi two song sizakala centers. Ikhona yokuqala ese-Achigumet eClermont bese kwakhona eseMnini center endaweni yaseMnini. Kuleli sonto ke kulezi khunge imbili esaseClermont nesaseMnini kuzobe kunama blitz azobe fundisa khona umphakathi ngokuthi bazosizakala kanjani khona kusukela odabeni lokulungisa kwezinto zamanzi into zikagesi ukusetshenziswa kwe-mobile app kuzobe kukhona na career expo disability awareness kube khona ne-motorcade kanye ne-open day ngolwesine nangolwesihlanu lapho sizobe sisemphakathini khona sikhuthazana nabantu bakithi ukuba basondele kwizikhungo zahulumeni. Okubaluleke kakhulu kodwa ukuthi sisuke sinento ethi ayikho into ebalulekile njenganabantu bakithi kuthina njengohulumeni and abantu bakithi fanele njalo bahlale bephathwa ngendlela. Ubuhulumeni
uhulumeni ngabantu futhi uhulumeni wakhiwa ngabantu. Injalo nje. Sibonga kakhulu Mphemba sibambe khona lapho ke bakwe Chair of Economic Development at Municipality uKhansela uThembo Ntuli. Esichazela ke intuthuko kweza seThekwini last week inkulumo ekhethekile kanye nomkhandlu weTheku regarding intuthuko imicimbi nako konke nje okuhlanganeke nomkhandlu. Sibonga kakhulu Mphemba ube nosuku oluhle kanye nevikili productive ahead. Ngiyabonga kakhulu nisale kahle basale kahle nababalala emakhaya. Thank you. It's 8:22 in Gagasi FM. Stick around. Don't you dare touch that dial. This is the very best of morning radio.